Ngazibone mina izizathu ezingasibeka ekuthenini ukuthi sibe nombuso wobumbano, labathi Government of National Unity, ngoba iba icebo lokugcina uma ngabe sewuzame konke lokho okujwayelekile, njengokuthi nje kubusa iqembu elilodwa noma kubusa amaqembu ngokubambisana, i-coalition. Lona mbeso wobumbano usuke usho ukuthi kuhlulekile lokho okunye. Okwesibili, uba umbuso wokuphesha uma ngabe isizwe sihlukana phakathi, kuba kubi, kungasazobuseka, kungasazokuya phambili. Angiboni ukuthi sesifike kulelo zinga lokuthi sekuhlukene ngalolo hlobo. Ngibona mina kukhona ukuhlukana nje kwemibono okujwayelekile kwentando yeningi yombusazwe. Ekwesithathu, kuba uhlelo lokubusa oluwelisa isizwe lususe esimweni lapho bekunemfazwe khona, bekuliwa futhi lapho bekunenhlekelele khona, ukuze ingene eshashalazini lapho izwe selizongena libuseke, kube khona uzinzo, futhi kuthiwa i-transitional arrangement. Okokugcina, lolu hlobo lombuso kuthiwa umbuso wobumbano yilolu lokwakha isizwe ebese sichithekile. Kwakheka ubumbano, kube umbuso owakha ubumbano, kuthi ngesikhathi esifanayo libe yakha nenqubekela phambili. Kanti imibuso ojwayelekile ivamise ukufaka nje ukuthi ibheke inqubekela phambili, abantu bayithola into abayidingayo, izidingo nqangi ziyenzeka, konke kuyakhiwa. Bese kuthi le umbuso wobumbano wona uyaye wenza ukuthi kube khona ukubumbana kwezwe, uma ngabe izwe lichithekile. Asinakho konke-ke lokho kulesi simo esinakho njengamanje. Kudingeka nje umbuso wokubambisana kwamaqembu.